Audio Jungle. Audio Jungle. Sekuvela ukuthi ube ngosibali kuleli khaya obulala izingane ezintathu zakwaKhumalo endaweni yaseSikhemelele eKwalulwane. Nginibekele phinde futhi nginamukele kuyona channel hamba phambili iRadio Inkezi. Nami igama ngumfeza uNtuthu Khumalo bathi la sibona amagumede. Yabona mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Weyingane zakwethu sekuvela ukuthi ke ube ngosibali kuleli khaya obulala izingane ezintathu zakwaKhumalo endaweni yaseSikhemelele eKwalulwane. Bekuwusizi lodwa olukhulu lwezingane ezibulawa ngesihluku eSikhemelele endaweni yaKwalulwane, echaza okwenzeke kubazukulu bakhe abanqunywa uqhoqhoqho babulawa ngoLwesihlanu ebusuku. Kulesigameko kusola izingxabano zomndeni esidonsa isikhathi eside, kanti konke lokhu kuvela ngesikhathi umeya wesifundazwe uMkhanyakude uSiphile Mdaka, umenenja waseMkhanyakude umphathi wamaphoyisa aseMkhanyakude uBrick Jerosi Thango kanye namakhansela ahlukahlukene behambele lo mndeni. Ilunga lomndeni lichaza ukuthi lingumalume womndeni nelitheke lezi zingane zibulawa bezingabashana bakhe. Umnumzana uJobe Khumalo exoxisana bezindaba kwi-MCR ubekhona ekhaya kwaKhumalo, uthe-ke bekungangeneki endlini ekwenzeke kuyona lesi sigameko ngenxa yobuningi begazi ngoba beligcwele yonke indawo. Umsola kulesi sigameko uvelile enkantolo yamaphoyisa namhlanje, nalapho umnumzana Khumalo ethe uyafisa ukuthi engabe saphuma ejele ngoba unobungozi emphakathini kanye nakulaba abasele emndenini. Ngalokunye okuvelayo ukuthi umsola ukungokhulekani Mavundlu bengayena ubaba lezi zingane kodwa bengusibali waleli khaya, njengoba kubika ukuthi ke uyisoka lwesifazane kulo mndeni. Imenye wesifunda uMkhanyakude ikhansela uSiphile Mdaka uthe-ke okubajabulisayo ukuthi umenzi wokubi usezandleni zamaphoyisa, nothe kuyadinga benze umkhankaso kule ndawo yaKwalulwane ngoba kuyavela ukuthi sekujwayeleke ukuthi ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane nobesendlulisa amazwi enduduzo emndenini wakulo mndeni. Ngane zakwethu, izona indaba ezenzeka phambili, izona indaba esinibeka zona phambili namhlanje la sibheka khona udaba olubuhlungu kakhulu ngendlela esimanga okuyinto eyenzeke la endaweni yangakithi la nje Kalulwane, endaweni engumakhelane. Ubona ukuthi isihluku ngempela esibuhlungu kangaka. Kunabantu abangasenalo uzwelo emphakathini, abantu abangakudeserve nempela ukuphila kulo mhlaba esiphila kuwona. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwe ukuthi wena mhlawumbe lithini olwakho uvo ngalolu daba. Ngaze kwethu nibe nosuku olumnandi, izona indaba esinibekela zona esiphathe kahle. Nibe nosuku olumnandi, niphephe, sinithanda kakhulu. Yonke into beyilahle legazi, yonke into beyilahle nje legazi. Hayi mhlawumbe igazi mhlawumbe waluthile bekuma igazi unophatha olala ngicathule njengoba uthathe nje ila uzakhonzele. Into beyila benzima lendlela exowenza. Lawa zukulu ke wonke bebela ukuthi futhi nje lento ayikhulubeki singenela mina vele ke ngifike sibathathile abantwana ekuseni ngoba ngisho ifoni bengadonsi. Uma ngifike ekuseni ngifike vele bavalile, mina sibathathile abantwana. Uma ngifika vele wonke umuntu besaba ukungena la endlela lokuyiyona. Angena ke abayicela ke abanye njengomndeni ukuthi ake igazi uyabona umuntu mekha ethululela komunye, ayitshela manje aqale kome aqale thami mekha nje ethululela entweni icathulo zabantwana bethathe khomozele entweni igazi